One day ungene i-call efonini ngibeke ifoni endlebeni ngithi hello ukhuluma noSamkero, mina ngikhuluma nobani? Umuntu loya efonini anitshela ukuthi hayi ndoda yimi ibhuti wakho uSamson ufuna kuzovakasha lapho. Ngivele ngimbuza ukuthi manje ndoda wena wafuna or wacela? Athi kimi hayi bhuti angisho asiri manje siyakhuluma. Ngimtshela ukuthi manje ndoda musi wena wakhuluma ngendlela leyakuderera musi. Athi kimi hayi mani bhuti nicela ucoro kuvele kwasherera irimu. Ngithi ku mara musi ndoda wena wakwazi ukucela ucoro mara ucela ukuvakasha awukwazi. Kanti Samkero wena vele ngeke usashintsha vele. Ithi ngishintsha ini manje? Hayi wena ndoda wahlala wabarabara njalo wa-complain hayi ndoda mele ushintshe manje. Ithi kuye ayazi ndoda mina bengizitshela ukuthi uzovakasha manje hayi singatshintsha vele njengoba uthi wena ngishintshe hayi ungcono ungasezi ukuzovakasha. Bye bye. Madoda kanti uSamkero unjani? ya bakwethu please ngicela nisubscribe ku channel yami yaku YouTube please ngicela kusukela la phakathi kwanhliziyo yami please.